Uyazi usisakhile-ke la ekhaya. Uze wamuhle umuzi wethu. Yo, yo, yo. Unanopelepele. Hhayi upelepele kangiwuyeki. But-ke ngazi ukuthi sodinga ukuthola ispray lana sama-flowers, ukudla kwey'mbali. Kunjani? Ngiyazi ukuthi awusangiboni. Angikuboni. Unonto Ari. Kade sikhuluma. Ungabuzi izinto bazazi. Alright. Ngiyaphila. Wenzani kusasa? Ngisamangele ukuthi ufike kanjani. Because ngenzela ukuthi mina sheshe sishade because ngibuka ukuthi umuntu uyakhula. Manje fanele usithole iy'ngane, ufuna iy'ngane abantwana. Kuphithizele egcekeni. Kuphithizele Lonto, iy'ngane zethu. lonto, imanci. Alright? Ngi-right wena? Ngiyaphila. Ehe, mina ngikubona uyinhloko uma ngikubuka, angithanda nesizotha sakho ukuthi uzothile. Wena u-right. Sishadele siphume ey'nkingeni. Ngoba kunenja la uyisephi njani? Hawu iy'lwane ka. Avele ngathi sport sport sport. Phosela ithambo elilodwa. Wathi ngwa ngwa ngwa. Hawu uyadlala lapha. Mina ngithi ngazalwa ngibethe. Hawu. Iy'lwane iyangithanda. Ofanele sihambe sedrobheni. Nalokho kuyi-spray for ama-rose ukuthi athi. Sona so decide ukuthi kukwakho la. Ngifuna nanokugeza yazi. Phela ngithathe iflight yokuqala ngathi nje hayi angingabe ngisageza. Umuntu akagezile. Akunamanzi ngapha. Unamanga. Ukuthi asigezi asigezi. Kuhle-ke lokho ngoba ayaseveka amanzi. Hawu mina-ke angiyiphothi mina. Uthola umuntu nakho ethi no, I'm fine. Fine kephi? Imbiza lo. Eyokwenzani? No. Uqanda uqanda. Uqanda uqanda ngibonile. Hayi. Ngibonile. Ah, Mhm. Bheka uyashiya. Angithi sikwi-abundance la. Nginikeze iglasi yazi bese ngithi ngizophuza sengiyakhumbula yazi ngayibona kwi-generations le nto ukuthi ayigcwaliswe. Ungabogcwalisa uma uthela ijuice. Babenza kanje. Uthi yabo uhalf. Usungibekele yonke le Manje nto. isikhwama uhamba uzela ngesikhwama. No ngizohlala inyanga eyodwa kuphela. Why? Because ngifuna ukuthi sazane kangcono. Uyabona? Ungifunde nawe ukuthi ngumuntu kanjani ukuze singabe sesifikelwa yinkinga sesishadile. Sesiyaqala manje sengiyadinwa nawe usuyadinwa sekunjani nje kanti mangabe sazana manje ayine yonke into kahle. Usungathi kusuye ekhaya usuyohlangana nobaba nomalume. Uya awuthengi ingulube esakeni. Angiyifuni ke leyo nto mina. Ngicela ukurequestela sizokhuluma kahle kusasa. Ngiyacela. Ngicela ukukhuluma. Hayi bo sisekhaya lana. Yami. Kuthiwa ikhaya likababa linezindlu ey'ningi. Athi ukuba kwakungenjalo ngangontshela sengibonile ukuthi hhayi si-right la. Si-right la. Ehhe. Hey, ngavelela Nkosi yami. Yazi sengizizwa nginanobuthongo. Hayi bo, uzongilethela.